Siyanibingelela, siyanamukela. Nonibingelayo umfoka Sibiya emsini ezimnandi. Day nice, mafethe. Niyazi-ke bafowethu mase sifikile, suke sesicela wena ukuthi uhambe uyosubscribe, ufollow. Into yakho le, into yethu. Sikulethele namhlanje i-artist insizwa edume kakhulu lapha ku TikTok. Bathi usokule ntombi eyodwa. Insizwa ke ibonakala iphethe ibhodlela, azi kuzokungelani. Kodwa indlela nendlela yokuyitrendisa kumuntu uzahlukahlukene. Qhawela kithi siyakubingela, siyakwamukela la kwi-MM Experience uyaphila. Ngithathe ithuba ngibuyele umuntu ezinandi. Ngibuyele nababukeli emakhaya. Lo ngibingelelayo uswala intombi yodwa umxoxisi wemile intombi yini. Intombi basafa ama-details ithashisa insizwa zimfela kumahoba nakho. Idingisela izintombi zimphosela ngakhekhe original ekhekhe. So ke mfowethu ngifuna ukuchecka indaba yakho yeyibongo khona umxegwedi lozikwasha njanyana umxoxisi wemile intombi basawafana. Alright bafowethu insizwa usoka lentombi eyodwa qhawela kithi mfowethu ucula uMaskandi usoka lentombi eyodwa igama lasekhaya noma igama olithole endimeni kaMaskandi ngaphambi kokuthi mfowethu uye lapha ngifuna ukwazi mfowethu usoka udabukaphi ukuphi ekhaya. Okay angiqala kanje mfowethu lo igama uSandile yaqhaza ubaba mama uSandile masudele yasola lentombi yodwa igama nje qhamuka eMBC ngoba eMBC nje mina iyala yona la isinanisa la njengoba namhlanje sibona sila kunyanyisa enkolo kanje sinanisa suthi ke igama lami uSandile ebelompisi kusoka lentombi yodwa engagcisa isenze emculweni sibonga mfowethu nokudabuka ekhaya le transport emakhameleni emphunzini isikole namkhwele khona namanje ngisaqashe khona iTranscorp isondele noMkhomazi. Isondele dloba sazi angikwazi uMkhomazi ngiqala kwase ngifika la Ngiyalwela uthukela ngelibele kodwa isekhaya ngiyalibudoba kulona olungani ungala uthukela lungala ngazi ukuthi ngiyalwela nganda ngale ngoba yaguncinza ngile ukuthi ngihamba emva kwasekhaya ngale kwetaba angazi ukuthi ngiyalwela shuthi ngifola angithi ngoba ngaphendla nyama ngijayele ukuthi mhlambe ngangapha lo la angikho ngomkhomba awufaka lapha cha into iphela nyawo phela zonke uwena uthukela wangala ufola ngaphansi kwaphela nyawo awuphela ola ngikude kakhulu nawo ukude kakhulu ngikude kakhulu ngoba phela mina ngoba umakhelwane nodolo makuvini kanje umsinga kanjalo nisina nogiya noma ushamela ushamela nisenathi nisemshameni senisho njalo na phela sengithi ngafika vele ukudlala wona ushamela mina ngikhule ngoba mina ngisemncane sayibhunga kakhulu so into engikhule nje nayo ushamela uthi yini ukubonile ugiya Alright mfowethu sila esikhona ngifuna ukuchecka mfowethu ukuthi usoka utheke igama lakho leli olitholela empisini shuthi igama olithola endimeni ngoba phela uma kukhulunywa ngempisi ncanti kusuke sekulitemu enitsebenzisa njengeinsizwa ukuthi uma kuthiwa zimpisi suke kuzinsizwa esuke igeza suke sekungamatemu okudlalisana. So ke mfowethu ulithola igama elithi soka lentombi qala lapho ukuthi ucule mfowethu ithini into yakho ufike kanjani ucule noma into okhule uyenze emakhaya wacula khona emakhaya noma into oyenze emakhaya wasusondela edolobheni wafika wacula kuhamba kanjani lapha? Yona umlando omude kodwa nje masifinga futhi uqala wami ngiqale nje ezigidangoma lokithela bani uqala nje wami ngaqala nje esikoleni manje nje wazenza isikole amakhaya angilindi impisi lapho kwemina igosa lapha esikoleni uhamba nganabuze ngibukela ngapha eThekwini base ngiqala ngiphinde eqembini kwakulo sizenza la kulo kuthiwa amahlonamvuko mase ngibona ukuthi hayi amakhehla lawa ngeke manje angilayeka kita no baba la ngiyamkhumbula befake ibheshu so ngasuka lapho sengiya kumzala wami kumjabulisi usilemposo mfowazwe umjabulisi umzala wami mahlo shuthi mase ngisuka lapho ke sengiyophimbela mina ngoba babehlangene umjabulisi nomuntu ofuna umzala wami uthosha uthe usuka ngasekhona manje bese ayiqembe bengakaphumi 1-1 bengakahlukani kwakuthiwa bani uthosha uthe angifuna ukuqala la wena wayiqhalela igama lakhe lena bantu uthi athi nalo mpisi kunayo ngoba yaliza ngayo usiyalayo walo
manje igama lethi ushutheka igama kodwa ushutheka liphelele ushutheka nini manje ushutheka silembo uyafanele ayisho useyibongele awusebongeni zakho uzosho into engisho nje manje hayi mhlawumbe ngikhola engifako nini yeah okay so ke mfowethu winti uzosebenze nazo lezo uthi lo phimbele emnandi kilabo phimbele emnandi gcina sekuphuma umjabulisi sephuma umjabulisi usho ukuthi vele na usho ukuthi awusethanda ukuthi umculathi komangane kona nokushintsha nendawo sihlale egoli ngathi nasilanga usho ukuthi ngiqhubeke ngiphinde lo mjabulisi mangikho umjabulisi ukuthi ungena lo dumo kwa TikTok yeah umuntu nje oyethanda ukuthi azenzele ama video uthuthe ngotshwala engikhumbula futhi ukuqala ngayenza angishayela nje ngidlala ingoma labantu bathanda ivideo yami la kola ngaqala ku TikTok yeah shuthi ngena nje kule mpisi vele sekuyona senginalo udumana lokuthi cha siyamazi mfana ku TikTok uswale ntombi yodwa uhambe kanjalo ke shuthi ke uhamba kanjalo ke ngiyasiyalaya ngiyahida umjabulisi anokuthi ke umfowethu siyasizana khona njengomzala wami vele so laphana umjabulisi uyabheka noma uyabukhitha kuphela nje ukugida kuphela nene futhi ngithanda kulona ukulalela ngiyakwazi ukuzihit ukuthi hayi le hit le futhi yaqona hayi yeah tshela ukuthi la ubhejile cha asafuna ubukwazi ukumtshela umjabulisi hayi baba la nje ukukhuluma nje iqiniso impela umzala wami lo muntu ngathi ekhaya ahlala khona ngoba ehlala eHammersdale kubo bukwezansi kwasekhaya uyahamba nje kancane ube umuntu uthanda ukurecorda vele kodwa le lapha anuke ubuya ngasefika sifika nefoni afika ngibhesho osithole ngidlalo letho afika osadlala lo ngoma le ufuna ukubuka reaction yami ukuthi ngizoretha kanjani mangazi ukuthi ngathi ayibafika inzima lema uyazi ayifaka ukuthi izongena ngoba umuntu okwazi ukuthi abuza nabafowethu abantu obaningi abafowethu umzala bami kade ukuthi abonisana na before keeping on so mfowethu njengoba nawe ke wa TikTok anti TikTok uqhame kakhulu ngesikhathi se COVID so ke uma uyibona usutrend lapha kwi COVID kutheni kufike kanjani ukuthi uze ucule okay isimanje sifike ukucula ngasho ukuthi ngathi ngivele ngawo umjabulisi yeah because umzala wami kwakuumuntu vele nje sesihlale naye kwathi vele into sosiyidlalele angibuye tohweni sidlalela isigame ngithi mina yazi mfethu yazi kunengoma ngefisa ukuyenza mhlambe yotshwala ngoba yabo abazali bahlezi besitshela ukuthi utshwala abazibiyeka ngathi sishayela ngokutshwala kanjalo umjabulisi yazi bafuqinisile kodwa manje mhlambe singayistusingayenza umasikani senze lento esikhukulu kanjalo hayi la ngempela abasambe sokukhukula siyirecord kodwa iphathe ingene kakhulu le ngoba ingoma le iphoza yami sathi masifika khona sasiyayenza ngoba sasingafuni umasikande ngoba nanifuna ukwenza into okuthiwa ngazi afro pop maskandi okumisa ngathi maskandi ngomaskandi phakathi kufika ube hip hop nomaskandi ngoba dlala icingo kuphela lama drama khona ukuthi angazi ukubiza ngani yeah shothi masifika studio chaza nje hode ibacking yakhona iye yayibona futhi shothi fike siyenze ngithatha ivideo le video le manje ithatha ngiyiphushele la ku TikTok hayi abantu bayithanda hayi yashaya ingakaphumi ingoma 1.4 million abantu amaviews washaya abantu beyifuna la ngingasazi ukuthi lapha ingoma ayacompose ukuthi mhlambe ikhishwe leyo into ukuthi izohamba kanjani backing la iphela ezivele ngibona ukuthi hayi ngathi yaphuza ngestudio samaskanda hayi nangempela ngibona ukuthi hayi ubhedisana mbe khonsizwa ngapha eHammersdale yasiyona istudio sakhe first farmer breaking okuya umjabulisi break out vele afana breaking ngadlala isigini ufuna basket udlalo yena yonke into idlalo yena umjabulisi uphiwe hayi unothanda ingana because abemdlala ngayo hayi phi nangempela ke sifike siqhazela busele ku TikTok futhi uyifama TikTok abantu sebeda iphume khona ngakusasa le sifuna top 10 yokhulu sabe kwazi ikhaza ku December ngibona ukuthi hayi shothi mase kunje impela hayi angiyinika ukuthi siyenze nangempela sayenza nomfowethu sahlala phansi azama idea ukuthi amadidingo zami kanjani sishintshe nendlela okwenza ngayo ukuthi yabo sifakanda kanje thana intokazi kwathiwa asiphi igama lakhe ngoba sasifisa ukuthi kube nalonto le yabo because ngomotshwala funa ukuthi kube nomuntu endaweni esetshwaleni ahlanye ngathi
bonge impisi lokuyini yabo. So kanjalo nje emculweni ngena nephoza yami yokusuka ingoma yasu uyatrenda abantu bayidinga abangixolisa angiyikhiphe bathi bayothanda umsebenzi wami ngena kanjalo njengoba nabo sengazi ukuthi ngenzeka nephoza yami nayo iphina ngena kanjalo emculweni. Shuthi la emculweni useneyingoma engaka? Emculweni ngisanengoma ezisakathini ngoba iphoza yami single mase kube iyona iphile ngisanda ukuyikhipha egcine ngayo okuyimpi yomsweko. Yeah. Suthi ngathi nengoma ezintathu emculweni. Hey, manje utrenda kangaka nje? Ngazo nje. Endingena ngisho ukuthi ngapha ngiyalalela. Manje utrenda ngoma ezintathu nathi abakhipha ama-album adosaka ko-10 kodwa Ingabe ngisho ukuthi uNkulunkulu ahana mhlawumbe idlozi lakhe ilanga iphuthu ngikwazi ngalo ukuthi cha le ngoma yakhe izohamba noma ihamba. Ngiyakutshela nokuthi upromote ngiyakwazi ukuyipromothela ukuthi ngenzazi ngizakhele i-touches zami look I-offer sani bazokuthanda. Lokho cha ngeke umuntu yabo nathi usethi sami lesokulanda ukuthi ayila. So-ke ngifuna ukucheck mfowethu njengoba umculo wakho usho ukuthi wagcina ungenile ngenxa ukuthi wafa kwabantu kulento so nawe wawuthi uyazama. So-ke musungenile lapha kanjani ukumukela kubazali bakho ukuthi usuze wacula ngalento abathi abayifuni kwaba kanjani nje ukumukeleka lapha ekhaya ukuthi hey lento yaphinde yacula ngalento esithi siyayikhuza kuyo wahamba kanjani lapha? Awungathina abazali bami kwabantu abasikana kakhulu. Akwazi nje uma uvela jabula kakhulu ajabula ukuthi ingoma yemntanakhe yabo. Nano baba ngesupport ukuthi yena akwazi ukuthi angisize ukuthi yabo ngoba umculo phela kunento la singakwazi ukuzenzela thina khona. Ngathi nje ukuthi ababanga ngendlela ukuthi ngendlela abasiyala ngayo ukuthi hayi tshwana not kodwa abanje bakwamukela ingoma futhi bayilalela bayihlale nabo kodwa sibe sipromote utshwala yabo ngoba even ipromo yami ngayenza leyathi sishaya 1.3 million views bangibi phethe utshwala ibhekile ngesandla ngizathi ngiyiphuza phela so yena into leyo isho ukuthi ayibona baba sabuthi bangakhona ukuthetha ukuthi ayisusa nobhiyala leti zoba kabi imphathi bazothina abantu yabo ngasho ukuthi cha baba nokungisela kakhulu. So mfowethu ngifuna ukuchecka mfowethu la sesiyangazama phesheni ukuthi ukuduma nokutrend lapha ku TikTok wakwamukela kanjani kuwena ziphi ingqinamba ezakufica uma usuyibona njengomuntu obe umuntu onormal so ku TikTok kunabantu abaningi so mase utrenda lapha kwaba iziphi ingqinamba nje wahlangabezana nazo? Eziningi yabona ziziningi ngoba angifundela khona ukufulela ukuthi ayinconto ngiduma eziningi ngoba ziyashintshisa indlela ophila ngayo yabo because nami yesami ukuthanda impela uduma ngendlela ngiphusha ngayo ipromote ngakhona kodwa manje mase ufikile akusafani ngathi umsebenzini into enkinga ngalento khona impisi phakathi impisi ayidlali impisi ikhuluma noma yini ikhathi igcina ifehlizweni nokuthi okubuye ukuthi awusaphululeka indlela impilo iphila usakwazi ukuyifrela phakathi uyele emonje uyabona ukudlela noma yini yabona nokuthi abantu indlela abayithangama bekubona umuntu ocushutha na manje yabona ukuthi ngisho sefuna ukuthi ugqoke kahle nokugibela intengisi nje sekubuye yabona athi manje izinga lakhe alikho kahle alikho kahle uthi awu iqhawe sibona usikhwele lapha iqhawe silubaleke into engisho ukuthi udumo lo TikTok kanjalo ngoba abantu bahleli besibona njalo abantu abasikolo kanjalo akwazi amantombazane lapho res kanjalo ngoba phela uzuze ukuthi umxegisi nje hayi awuxegisi hayi siyaxeka kodwa-ke usakhuluma ngale ndaba ye-pressure wesoka ngikhuluma nje negenge ngithi mina kuyenzeka mfowethu utrend udume bese abantu bekufakela ingcindezi bese uyayithatha wena ingcindezi uyifake kuwena the time uyifaka kuyingcindezi iyakulimaza ekutheni ushithi impilo ephilayo ungeke ukwazi ukuthi awunamuntu ubenze ukugibela itekisi yabo ngoba ukugibela itekisi ubona sengathi ubukeka lapha phansi angithi uyayizwa leyo nto leyo the time wena ungasakwazi ukuthi uyogibela itekisi uzofuna ukuyokwenza isikweletu semuntu awusi-afford ekugcineni kwenzakalana impilo back to square one uyalimala yabo so sengisho ukuthi nawe impilo yakho sebekuphilisa wona abantu ungayifaka kakhulu ekhanda yabo so ungaphila impilo yakho mfowethu kodwa uzama ukuhlonipha abantu uyayibona lonto leyo so bafowethu sila ku experience hle nensizwa usoka okwakho ukuthi usascribe xawula kithi ngezwe impilo yakho ukuthi ihambe yazi yafika phi wabona ukushintsha kwempilo wabona ukuthi ukutrenda kuneyingqinamba eziningi ukube kuyanganga ubuyisela emva kwenzeki so ke mfowethu ithini way forward njengamanje yini esingayilindela kusoka lentombe yodwa kusuka manje engakilindela so kwimpisi njengamanje ngoba yabona angifuna ukuthi ngase ndathi isinqumo sokuhlehla empisini kulayini yabo
kodwa nje engakuthembisa ukuthi nje impisi isekhona sazolayinanise nje njengenjwayelo nanokuthi khona icebe ngile phezulu khipha isingili siqedwe estudio sozoshutha lokushuthwayo ngoba kanjalo ngoba abantu bese bengixina sebona sengithuka isikhathi eside engakhiphi ngoba ikhathi zami vele lezo ukhipha isingili so babuza ukuthi awu uxoxisi manje so kanento vele kwenzakalani nanokuthi cha khona bathembisa khona okuzayo nayo ingoma futhi ngakho futhi lokho ngoba vele selayela abalindele nje uzokhetha nje bebheka kwazi entweni zami zokuxhumana ngoba-update mfowethu. So ke mfowethu usoka le ntombi eyodwa utholana kanjani? Ufisa ukumbhuka, ufisa ukubeka ukuthize ngomsebenzi, hamba kanjani la? Usoka le ntombi eyodwa utholana indawo eziningi ku-Facebook usoka le ntombi eyodwa nje unganawo usoka le ntombi eyodwa nje uyona naku-Instagram futhi usoka le ntombi eyodwa mase uya laphana futhi TikTok usoka le ntombi unganawo ngoba manje into engibuyididisa abantu angithi umculo ngithi isoka le ntombi eyodwa umuntu mase usesha isoka le ntombi bathi laphana bayasayina ngegama ukuthi usoka le ntombi eyodwa uthola mase uthi enambeni ke yami ngithola kuyona ithi 068 095 60 73 okuyinamba yami khona nami le iyafonela WhatsApp awunankinga nje yenza hayi ukuthi ke mhlambe sengazothi ngimatasa manje ngifoni ngasaphendule ngoba ziningi kakhulu inamba manje bathi bebaningi befona sazokhuluma nophendula kunabantu phela bebafonela izinto engekubona hayi phela phela iyayikhaya fisa ufana nawe yabona kodwa phela yebo ukona ungathini kuba kubi masu ungathi awufuni ukukhuluma kodwa kwesinye isikhathi awukunalo naliyana kodwa nje kanjalo katholakala kafuneleka no WhatsApp ngatholakala kona ofisa ukuthi impisi izonenisa emcimbini noma benisa lapho ifuna ngifika khona yakwazi ukusenza le number le impisi impisi ine-email futhi unamanga wena sisaba siyintweni hayi lalela izinga lela wona nje lento ngikhona azikhuluma ngako ukuthi yena sayifaka ibrand into ezifaka isibrand athina izinga libanjwa kakhulu into sofuna ubambe izinga ukuthi cha yakuthi yabo nje izinga phela ngoba email phela nayo impisi vele yini ngamshaya nayo athi nje ukuthi sekune-email lalela so mabe ngifuna ukungisa le email lapho bala ngazothi sekunobuchwepheshe uma ufuna ukubhuka umuntu uchofe email isilungu noma singavuki kahle ngoba esikoleni wala unepisi ungayo suthi ke maya qala lela so yabona mfethu imfundo vele ibalekile yabo so mfethu kwesinye isikhathi ngeke mfethu simnike umuntu into ngoba ungagida ku standard 8 kuphela iminyaka yabo so sesisho ukuthi yes khona mfethu ukubeka ezingeni osukulona nokutshela umuntu mfethu ekhaya ukuthi isikole sibaluleka kangakanani ngokubuka kwakho indlela wayihamba mhlawumbe wangafika ufike kufike khona ungathini umuntu mfethu kumnika nje isifundo ukuthi isikole sibaluleka kangakanani ngokubuka kwakho njengamanje kunento ezikudingayo uye uthi uyibuka ubone ukuthi yabo ngiyayidinga le nto kodwa manje ngikwazi ukubela ngobani impilo iyaqhubeka asizo sonke sidalela ukuthi siyofunda siphumele ngesikole yabo so ngifuna ukwazi ukuthi ukubeka nje mfowethu sesivala kulokho ukuthi sithini isifundo ngasibekela umuntu ekhaya ngalokho yabona lesifundo ngasiqala nje yabo igama lokuqala ungayivumela lento ukuthi siya ayingayivumela ngoba manje impilo zokuxhaphaza zokuxhaphaza kakhulu ngoba esikhathini samanje sekufunakala umatikeleji so manje mawungekho uzothi yebo ngenhlahla ngangenhlahla mhlawumbe no-connection open no-connection yasebenza umuntu abantu ayifani but mina esibese bangatshela abantu ukuthi cha ngoba ngeke ngibone impisi eziningi ukuthi seyiqinisa kakhulu ekulayini manje isikole yabo ayisanga so ngasho ukuthi bafowethu ngoba manje elibende inkinga isilungu isilungu phela izinkinga manje isilungu into enkinga noma thiwa na okay uyasiya esikole uthola umsebenzi ayithi hamba lezi uzathathasnet uzofuthumana nje ibhono uzofuna ukunika ama-instructions ukuthi uzokanje azivuka izigezi kwena kodwa ufake yona nje awunamethile sekuyinkinga hayi manje usulokhu ungathi manje wena uyahloneza kanti cha inkinga isikole yabo yonke engayibeka nje ngoba nama isingisi basingihluphe kodwa ukuthi ngempisi ngiyakwazi ukulaya
ngiyalithanda iqiniso la bafowethu ngiyazi ukuthi behleli nensizwa usoka lentombi eyodwa ushithi utholakalaphi okuyena ukuyahamba noyanda umsebenzi wakhe insizwa yakithi siyabonga bafowethu ukuseseka siyasubscribe njengamanje mfowethu kunemibuzo enyana engizoyibuza la yabo ila okhambeni ungomiki ngoba ushilo athi uyalayo mhlawumbe kungenzeka ngifake neheadless lapha kanti yabo awuvule busy yabo ekade shiwa ngiyadlala kade awuvule busy mbaya so manje uma senizithi lapha senijongoza senikhwaxela lapha senidunusa manje uprint ikho singawugqoki manje uma udunusa le dunusa wona akuthina sidunsayo wona ufuna uhlale masona nje mhlawumbe uthi mhlawumbe siyaqhuza cha lento yengizomuntu abona ukuthi ukwazi lezi zinto zasemalokishini zengajwayele manje mthunusa nisebenza ngithi mina bona udunusa lo ndayihlalela lokho lo lihlalela nje ukuthi cha live manje nokuhamba nihambe ngathi ayikhona impilo engiyibona eshithi uhamba cha mina bengakazi ngishintshe wenza hamba hayi sayahamba nje kahle nje cha kulungile mfowethu ke siyithathe lembuzo sibone ukuthi impisi ilaya kanjalo ngoba lokhu kulaya kwakho ngathi kuhamba nezinto ezithi ayikhona press la udu kuphela no inke manje lembuzo engiphethe la inani lesilungu uzokubuza isilungu ufuna uphendule ngazo hayi impisi asizisikhulu kakhulu ngizingile isibelula kulesa silula phela ihlukene zingisi wazi kanti ihlukene ngoba phela ngiyakhoza kulesi zabantu abazi ukuthi asivuki vele sifuna sisenzele ngalisize isizulu phakathi isifana ngalona besikhuluma manje anaso lesi oyingakhiphi eseyiningi igcwele mandini into ngisho ukuthi ufunda ngempela impilo enzima so mfowethu umbuzo wami oqala uthi ngelinye ilanga singakuthola mfowethu ucula nomjabulisi kwasebenza ake ngithi nje belisapheni bonakala sengiqedile baba usafuna wona ngabe ukuthi angiboni ngokubona kwami awuboni ngokubona kwami bese ngikho sedlule kuzona yeah ngoba thina abantu bakwaze uvela lapha so manje sakuboni yabo uvela kumjabulisi so singakho sesithola umbuzo ukuthi ngani umbuzo oqhamuka kanjalo ukuthi singakubona ngenilanga ucula naye yabo so impendulo ithi amathuba amancane futhi amancane awasekho kulungile mfethu adlule lapho singangeni deep ngoba ezinye izinto uyazi ukuthi uyayibeka umuntu ayishintshe so ke mfethu umbuzo olandelayo wesibili so mfethu njengoba uyinsiza eculayo ngabe uhamba kanjani ngapha einganeni zingaki ingane onazo umndeni kuhamba kanjani mfethu lapho ngalapho hayi umuntu uyavela kolomqondo ukuthi ke ophethe lesimpisi mina umuntu obuya shela into ngishela amana uphindela ngoba siyesixeke ngempela shela into ngicaphuza kazi yabo so khona ukuthi ngumuntu okwazi ukuyicontrola ibhiye ukwazi hambe mana uqombe yini musuchaza angiqombe la ngithi ngiyakholela iphone ukuthi yena khona ngizothola ukuthi ophela abantu ngomntwana ufana nengane yini meyihle ngiyambe namanje ikhehla lami la ngiyalathi ubuhle umuntu abukho la ngaphakathi ukusethi umuntu arabutho ukanekele noma ukuhamba kanjani so nje umntwana noyedwa insizwa leyo eyodwa kanjani nje phela eshuthi mthundu ndoda ayikho ukuthunda ukuthi nje ina into engisebenza ngisenza ukopha ukhathi ngene mhlawumbe ngabe sengiposti kwathi usongabo izokuthi ngibalekela lezo kwaphela uqhasha impemo angithi ile isho ukuthi nemfundisi yakho hambe ngayo yabo uyona le buyenza ukuthi ubone ukuthi ethi uhambe ngizalisa yonke indawo izongisiza ngani ayizokusiza ngisiza ukuthi impisi ngempela phela zehlisa ngempela manje ihlazo ukuthi siyahleka ukuthi umuntu awusakwazi ukudla uattend nabo seziningi ngempela manje kodwa khona uyegqoka iabhitha kodwa manje awudli yabona cha lapho ke indaba mase kuhlaziwa nayo le Thiwa manje uyagqoka uyasoka kodwa manje abhalo leza kunamathela ayize bakunamathela ngakho nje so into kanjalo ukuthi cha insizwa nje akagano ebiqono
njengempisi ukuthi ufake la ngiphungula ukuthi ufake ngqondo. So mfowethu umbuzo wami wesithathu uthi njengoba mfowethu uyinsizwe sencane kuyafika la ekutheni ngathi ngikwele emakhaya so mfowethu wakwayimisa into ekuthiwa yiduku umbuzo wami ihlazo welele ngoba hayi kumele bholo kuyihlazo cha bengakaze lini kuyihlazo phela labi abahle ukukhulu kodwa yenza cha kodwa maduze nje amabili phela zona manje usakhona amabili hayi ufuna phela kube lincane lide lifushane ngoba uyimisela kanti mfowethu mhlawumbe la kubantu besimame isithembu ufuna uphamane ngamanje ngoswala ntombi kodwa kube ngishaya ufuna isithembu ageja ukuthi nje ngisandisa kakhulu amaphepha ukuthi athi ukuthi ngisafode kahle nje zingaki nje uma ngangitshela zingaki nje intombi onazo sakhetha kuzo cha zenze kuba hlukile futhi abantu bayibona lapha enkundleni zokuxhumana zimbili nje oyo ophila nazo zimbili oziyazana manje awu umndeni umndeni mana nalo uyazi khona lo nalo uyazi egrouphini efonini yami nje yaphala ngithi mana unegroup yakho igroup lo family sibathathu mina empisi masobe khona mana ayike uma wakho uyazizwisa ikhona phela manje ngoba ngingakaqona ngeduku ayifayele ifike kuyena manje ngoba phela manje sengishela ukuthi cha wayithatha ukuhlanganisa abantu weninto ngathi ngahamba mhlawumbe ntontokazi ngoba nami ngikwavile kwanzisekela ngoba ngafika lo mdala ngamtshela ukuthi hayi manje ufuna manje kasha ayadumbona hayi yashiya yena athi ayo right ngashona mangifika lo wabuya wathi ayingeke bisi ayinkinga yami wavuma nomncane vuma nomdala omncane hayi omncane sevumile phela wayevele ngene naye bona ukuthi ubonakele intombi nje yakatheleza yakandlovu enengane phakathi kwazayo akekho nomntwana phakathi umntwana uthole eceleni hayi mfowethu insizwa le soba lentombi eyodwa iyajika soba lentombi ezimbili insizwa mfowethu esencane umsebenzi wayo yasho ukuthi uyatholakala einkundleni zokuxhumana mfowethu okwenu yenzani njalo ushilo ukuthi utholakala laphi ukuthi ungamthola laphi uma umdinga thina okwethu kuvalelisa sithi short left amen.